Yabona nje Rasta, le nkani yakho ngeke kusize ngalutho. Ngeke ngikuvumele ukuthi ungene ungasiphethe student card. Hawu malume, nje mina uyanazi. Nje mina malume uhlezi unibona lana, uyanazi nje. Rasta, uma ungasiphethe student card ufana nomuntu engingamazi. Uyakhumbula futhi ungihalisela nge-student card, uthi kimi, "Wemalume, hali hali, student card, hali hali." Hawu wena malume, usuyangijikela manje. Awusanazi mina. Malume, mina nanidlala manithi hali hali. Hayi hayi, ukuthi ngiyakujikela Rasta. Umthetho awuvumi. Nami ngenza umsebenzi wami abangibhadalela wona. Manje awusho-ke wena Rasta wakhona. Usibona ungcono kunabanye abantwana abaphatha i-student card mabeze esikolweni, wena ungasiphathi? Malume, nje niyasho ukuthi mina nisikhohliwe, benijahile, nisikhohliwe nje i-student card. Okay, veza i-proof of registration ke. Kahle kahle nayo i-proof of registration le ihamba ne-ID. Yini manje i-proof of registration? Yini leyo? Welelele, hayi, kusekude phambili la. Ntshangase, ndlulise, kuyoze sishone ilanga sikhuluma nento eyodwa. Okokugcina Rasta. Sasa nje kumele wazi ukuthi no student card, no answer. No answer, no student card. Hayi okay. Hawu malume, usuyangijikela nje mina, hayi usuyangijikela. Kusho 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 njengogogo omdala, kusho kusho njengekehle dala, kusho.